Kule minyaka eminingi eyedlule uMzonsundu nomndeni wakhe belula isandla beqhawula kumfokazo wazethula ngoSwanepuli. Bamvulela kwelinye lamalawa amadodana lapha ekhaya ngesikhathi kala ngesisu somhambe singengakanani. Ngenxa yokukhathala akukuningi uSwanepuli akuchaza ngemvelaphi yakhe ngaphandle nje kokuthi wayesuka ngaphesheya komfula iZambezi okwakucacisa ubukude bezwe lomfokazi ayevela kulo. Hayi kulungile ke mfowezizwe. Abantwana bazokulethela amanzi antukuntuku uthobe idubulo ulale ngoba kanti inde kangaka indlela yakho. Nkosikazi. uMzonsundu ebhekise kumkakhe uMashange owayesegobodise lapha eceleni kwakhe. Mlungiseleleni nokuya ngasethunjini. Uvela kude lo muntu. Yenzani ke kaduma kude? Yenzani bantwana bami? Eshingila ephuthuma ukuyovalela amankonyana akhe esibayeni. Yebo Mbolazi, yebo baba. Njengenjwayelo ukusakwaziwa uyu uMzonsundu njengoba lithe liphakama nje bese kukade esenhla kwesibaya ebamba amazinyane nokungabafana bekuthi uMzonsundu angaqeda ukuphuzisa leli bebese beseduze kulindile nelinyo kumfana. Umephuze lapha aseyosinda nakulomkhuhlane wokushintsha komoya. Phela sekuqala ihlobo manje. Letha lowo naye simnyange. uMzonsundu ekhuluma nomfana wakhe. Kuthithizeko kumfana kudiyazela kudonsa izinyane kuluholela kuyise. Ubuviyoviyo bamakhwela lapha egcekeni njengoba amadodana kaMzonsundu nawe ematase bophela isipani seinkaba okufuneka ukuba siyoqedela indima yombila uyisala lebayale ngayo ngayizolo. Awunzima ke lo msebenzi kulabo abafana njengoba vele sekuyinto abayaziyo kanti neinkabi seziyazizela nje epalini uma zibizwa ukuze siboshelwe. Izinkomazi nje kuphela lezi ezilokhu zikhala umlibe ubona nje ukuthi zifuna ukuhlanganiswa namankonyana nazo anganake nakunaka lapha yayisibayeni sawo. Kodwa ke kufanele ayesutha bo. Nina nje abathwala kanzima ngoba imbeli igwantsile nalama ankonyana esetsakadula ngenxa yokusutha. Kwala noma zingasengwa kangakanani ubisi namasi yinsada lapha kwaKhumalo. Ecibeni uMashange naye wayematasa noMantungwa indodakazi yakhe. Mambulazi awuhambe uyohlola ngalela wini likaShobani ukuthi akakavukini namanje ubaba uSwanepuli ukuze umphuthumisele nanka amanzi antukuntuku ngaphambi kokuba aqhubeke nendlela yakhe. uMantungwa ngokugcina emadodakazi namane namadodana ayisihlanu anawo lapha eMantungweni. Bayishaka lolunye abantwana bakhe uma sebebonke. Waqala ngesiqoqo sezinsizwa zodwa waphetha ke ngamantombazane. Usheshe ubuye phela ukuze simlungiselele okuphunga. Kungakobi phela hawu ahambe njengasathulanga ngisho nokubamba isisu. Uyihlo nesiko lethu alivumi nje kuba umuntu aphume ngesisu semsindo ezikelemi lapha ekhaya. Uyohamba nathi lo muntu esithwele njengomndeni oyihlaza esintwini nje sonke. Ukhulise ngomthetho wokuzithoba nenhlonipho umndeni wakhe uMzonsundu kusuka kumkakhe kuye bantwaneni. Mhlambe wayesebone lokhu uSwanepuli njengoba emva kwesikhashana waqhamuke ngasawuvala umlomo ngemfudumalo nokulala okuhla ebenakho lapha kwaKhumalo. Hayi unjalo nje wonke ungoni lapha. uMzonsundu ekhomba isigodi sonke ngezandla zombili athi angaqeda ukuzesula kwagqokile wabe sechawula kuSwanepuli wabe echazeke kucicima ihlathi. Umbona ngisho ebusweni ukuthi uyayiqabuka le ndlela yokuphila nokuphilelana ikakhulukazi kumuntu ongamazi. Mfowethu uNkulunkulu akubusise. uSwanepuli ebamba isandla sikaMzonsundu ngezakhe zombili izandla. Wena kanye nabo bonke abathandiweyo kuwena. Andisela umndeni wakho noma yini enhle eninayo nenifisela yona phakathi kwekhaya. Ukusho lokhu ngomunyu wenjabulo nenyembezi ezibanjiwe. Siyabonga mnewethu. Kuumkhuba wethu thina balapha kwaNgoni ukuba singenise ivakashi ngoba phela imizi lena kusiyona yethu siyibhekile nje ngokuthi ke phela sasathunjwa yilabo nathi abasizalayo. Ngakho ke kungayichila ukufa komuntu ngendlala sibe sikhona sinakho futhi nokumsiza. Ashaya isikhwehlelo uKhumalo eqhubeka. Kanti ke phela futhi ngeke wazi isiZulu sithi unyawo linampumulo. Kwazi bani hlezi ikusasa lingibeke esangweni kwakho uzwe sekuyimi okhulekayo ngokuhlwelwa ecela isiphuku sokuphumuza umzimba netshalo lokweleka ngifihla ikhanda. Anqekuzisa ikhanda uSwanepuli ubona nje ukuthi konke lokhu kuyisimanga kuye.
ashaya isikhwehlela bese ethula okuthile. Khumalo angazi hleze kufike ngenye indlela lokhu kuwe, kodwa nginesicelo mfowethu. Ngibuye nginqene kwazise angisafune ukuhlupha kakhulu emveni kosizo lwakho lungaka. Ekhophoza efonqoza izandla esezize zabomvu kwazise ukhanya impela umfowezizwe lona. Hayi kanti kuleka nje mnewethu ubeke ngizwe. Umi ikhona indlela. Sizokusiza. IsiZulu phela sithi injobenhle ithungelwe bandla. Athathi isuswanepuli. Bafu. Ibe yindi indlela kuyacaca ngithathe ngamawala. Eyinyiba, eyipotoze eqolo okube uphawu lokudinga ukuphumula okwengeziwe. Kanti hayi nami ngeke ngacabanga mnewethu uma ngibheka ubukude bezosuka kulo ukuthi kungenzeka ukuthi udinga ukuphumula okungaphezulu kobusuku obodwa. Kanti ke nje phela bekungakuhle nathi ke sihlale nje nawe sikothe ke sithole nokuthi ubabele ini kuleli lasezansi oya kulona. Umzonsunde engenelela uSwanepuli engasasiqedanga isicelo sakhe. Hawu mfowethu, nami ngingakuthokozela kakhulu lokho uma kukuhleke kodwa kuwe. Umuntu akathole nje nethuba lokubona le ndawo enhle kangaka yakwaNgoni. Kuvelo lomhlati kuSwanepuli xa kulungile. Ngizokwazisa unkosikazi nabatwana ukuthi sizoba nawe futhi nakuloku kuhlwa kwanamhlanje. Wawuphezulu umoya wokuthakaselana kulabo bobabili. Imini yonke umzonsundo wayichitha noSwanepuli owayengawuvala umlomo ngobuhle bembala yenkomo, izimbuzi, izimvu nemfuyo nje yonke yalapha kwaKhumalo. Wayehle uliso kwenina nalapha ebona igaxa zeyikhwebu zombila nemntondoshiya yamabele emasimini kaMzonsundo. Wayeyithandile kakhulu le ndawo yakwaNgoni ngamathafa namagquma khona. Echazwa na imihlambi yeinkomo nezimbuzi eyayilakanyana ilandelana ukuyophuza emfuleni kuyo kwakungamathantale iziba zokubhukuda okwakungamajongo namazibuko okugeza amajongosi. Kukuyo futhi lemfula la izinsizwa zayivimbezela khona intombi ngemphonso yamagama akitazayo obusoka kwakhiwa ubuhlobo nezizwe ezingomakhelwane kukhulisa imizi engeswele lutho nomphakathi owande ngokuthandana ukuvikelana nokubonelelana cishe kuyo yonke nje imihlomulo eyayiza nezimo zokuguquguquka kwesimo sezulu. Phela kule ndawo umnotho usemhlabathini, emaqeleni, emathafeni naseyinkalweni kuzokulinywa kuphinde kukratshiswe imfuyo ukuzidle. Umzonsundu nomakhelwane bakhe bababelana ngezikhuthazo ezivundisa umhlabathi kanjalo namakhambo okuphuzisa inkomo nezibiba zamanxeba abhibhayo. Kwakakhiwe kahle lapha kwaNgoni. Lethani lapha ibhenji nisilethele namahewu ngamancishana. Umzonsundu ememeza njengoba sebebuya nje nomhlobo wakhe abasebengamathe nolimo. Kungekho abangakuxoxe. Kulapho phela uKhumalo athola khona negama likaSwanepuli. uSteven lo igama likayihlo. Enqekuzisa ikhanda ejwayeza nalolu hlobo lomngani wamagama angenayo incazelo uma wahlaziya. Yebo, ubaba ongasekho. Kodwa ke umama yena usekhona kanye nabakwethu abayisithupha, amantombazana amathathu nabafana abathathu. Bakhuluma nje bashaya kumancishana. Cha, lalikhuthela impela ikehle likuzalayo. Vele ke kodwa phela indoda yenza njalo. Buka nje nami lapha kwami. Isizwe siphelele. Aphakamise kumancishana. Manje usho eqhabula. Wena unayo unkosikazi nabatwana? Ahleleke lapha ebhentshini uSwanepuli ephendula. Yebo ukhona yena, owesibili emveni kokuba ngahlukana nokuqala. Mina naye sinabatwana abathathu. Ezenwayo impandla. Mana ke imuphi nabatwana abathathu naye oqala noma owesibili? Iqhubekeke inkulumo umzonsundu ethuswa ukuthi enjani indoda ehlukanisa nomfazi. Ngaphi kwenyongo nokuhlanganiswa kwemindeni yabadala bemizi yombili. Kuningi abacaciselene khona okuveza ukwehlukana kwendlela yokwenza kulezi zizwe zombili. Kokunye umzonsundu abebuya ashaya khona amakhala ubona nje ukuthi akavumelani ke nalomkhuba. Kodwa ke kuyavela ukuthi umfo kaSwanepuli lona unabo futhi abatwana ababili kumfazi omdala. Uyisoko umthetho wakho. Bahleke kube kuhle bencebelekile. Umzonsundu wayalela umkakhe nabatwana ukuba benzele uSwanepuli isidlo sekhethelo. Phetshe,
ememeza kuumfana wakhe omdala. Nginika igula lami. Okwakungelamase ethole kulo kwakuphuma izaqheqhe kuphela. Phela umnumzane lona wayekhonza ukuzenzela. Ngakho igula la kube ngalivumela inhlobo kuba libe nomlaza. Zimangele okungenye yamadodakazi akhe. Sizinyoko lapha nisigayela umcabo. Ngifuna ukuzwisa nangu baba wena wethole namhlanje. Uphi uGasa? Kuvela impendulo ethu uGasa usaphuzisa inkomo ezibukweni njengoba sekumele zibuye inhlazane nje ngaphambi kokusengwa. Oh hayi kulungileke. Bekukikitheka kuze kuyifihle ngezandla okungamantombazane la kulunguza esibayeni uSwanepoel wayezama ukusenga emile ngenxa yokwesaba ukugona ithunga angene ngaphansi kwenkomo nalabo abafana bethi bayambonisa. Ekugcineni benyuke bonke nezitsha zobisi sekuzovutshwa kuthokozelelwa isidlo sasemini. Yane hayi konke kuyisimanga nje. uSwanepoel ebonakala nje ukuthi usekude ngokomcabango. Bafana kwaza kulakanyana okungabafana lapha izwi likayise limemeza ngentambama. Wayemenhla kwesibaya sezimvu samuntu oyibalayo. Bambani leya ekhomba isiphongo ebese kunesikhathi sitheniwe sesiqala ukuba intondolo. Nihlabe siyose. Ninike laba bamantombazana ukuba basibilisele lokwangaphakathi. Nibatshele bangapheki namhlanje. Sizodla imvu balungise nje okuyisheba. Ibengafihlwa injabulo kaMzonsundu ngalomngani wakhe omusha obekubonakala nje ukuthi usenyongweni. Kwalalwa kungembethe lapha kwaKhumalo nabantwana basebethatha uSwanepoel njengomunye koyisa abancane. Cha muzi wakithi mangiphinde ngibonke. Enkulumweni yakhe yakusihlwa uSwanepoel la acele khona nokuvalelisa kwazise wayezovuka ngovivu ukuze aqhubeke nendlela yakhe. Bekungcongcoza kodwa lapho sebabiza bonke abantwana ngamagama kanjalo nomama obekuumashange ehalalisa ngekhaya elifudumele. Uphethe ngokucela ukuba bonke abala endlini babambane ngezandla ukuze benze umkhuleko kuwacela ubunye nokubumbana ezweni. Wakhulekela ukwemukelana kwemoya nokuthandana kubantu bezizwe ezehlukeneyo. Ucela ukuba kungabibikho bala nabuzwe obuba isithiyo lapha abantu bakaNkuluNkulu betholana ngokwemoya. Ubujulile umkhuleko wakhe etshela uNkulunkulu ukuthi namhlanje ubona isimanga nenjongo kaNkuluNkulu ngokudala umuntu. Kulomkhuleko uthe ubonile ukuthi kwakuyinhloso kaNkuluNkulu kuba abantu baphile ndawonye babelane yilowo ngokweswela kwakhe. Bheka ke Jehova inhliziyo zethu nokufisa kwazo. Nazo nezandla zethu baba zeluliwe ukwenxusa kuwo kuba usiphe njengokucela kwethu. Ngibeka nalomndeni kaKhumalo phambi kobuso bakho. Bahlahlamelise ubakhulise ngeenhliziyo ezingavimbi umuntu ukuba azitholele isabelo salengcebo yobuntu abanabo. Mabande ekuzithobeni sizisizwe sonke sifane nabo. Wayesekhala uSwanepoel ngesikhathi ethi amen. Okwalandelwa ukuthula kuyisimanga la endlini ubona nje ukuthi wonke umuntu wabese kwelikamoya ngenxa yalengilosi eyayibahola ngomkhuleko. Umndeni wonke uthembisa ukuthi uzovuka kanye naye ukuze umvalelise ngazi izintatha lezo. Yize bengakukholwa lokho kodwa uvalelise ngelithi makube sekuseni. Kwabe sekuhlukwana ngamalawu nezindlu. Kwakusempondo zankomo ngesikhathi uSwanepoel emukela indishi yamanzi antukuntuku kuyimangele okwathi angaqeda ukuhlamba wabe semukela umkhusi wendlela oze njengezibondlo zomkhonzo ovela lapha kwaKhumalo. Uthe umama asibokunika lokho. Ubugoqwe kahle ngephepha eliqinile. Ayahla nenyembezi amagama okubonga nalapho esethembisa ukubuya la ngalimbe yena nomndeni wakhe bezovakasha futhi ukuze baqinisa amachama abo okuxhumana. Kwase kuumunye wodwa base behlengezela inyembezi nabantwana sebevalelisa kuSwanepoel owayeyiveze eyisivakasha esivele ezweni elingaziwa. Umoya wakhe wawungehlukene nowengilosi yize noma babengakaze bayibone ngamehlo.